Bazalwane ngifuna sibuyisane izwi lenkosi ningixoleleke bazalwane mina ngikhuluma nje kanje kodwa mhlawumbe egcineni siyotholana angibonge igama lika Jesu. Ngifuna sivule incwadi First Kings. Incwadi First Kings chapter number 17. Lele lilapha nje kwiposta ngifuna sivule lona. Bazalwane ke igama lami uSiphamandla kwakaLushaba ngisindisiwe umntwana kaNkulunkulu abaningi bangazi ngomprofeti uVolcano. Ngisindisiwe phakathi umsebenzi kaNkulunkulu lapha endaweni yaseMzito kaMgaye naseMthwalume One International Ministries la ngiqhamuka khona. Angibonge igama lika Jesu. Ngiyamthanda kakhulu ke bazalwane kaNkulunkulu owayesindisa ngeyami impilo. Angibonge igama lika Jesu. Ngisindisiwe. Ngijwayele ukutshela abantu abaningi ukuthi ngisindisiwe ukuthi uNkulunkulu nje wangenza ngaba special, wanginikeza futhi ne gift very sensitive. Abanye abantu abaningi uma bebona le gift uNkulunkulu anginikeza yona bake bakhuluma izinto eziningi, kanti mina vele ngangingasiyela ngisho umuntu omuthi ngikhula, futhi ngangingasiyela umuntu weyinyoka ngikhula. Kodwa manje uthola ukuthi indlela uNkulunkulu asekusebenzisa ngayo sekuya khona nezinto ezidingekayo abantu abayikhulumayo. So even into which we do not appreciate our own. So let's say uvuka ke umona endlini kaNkulunkulu ngijwayele ukuthi amsona isangoma, amsona, I'm a prophet. Mina ngavela uNkulunkulu I think it was 2009 ngisentabeni ngihleli khona ngacela uNkulunkulu into eyodwa ngathi uNkulunkulu ucela ungenze. Ngangakayibuki iTV futhi ngangakababona abaprofeti baku TV, bathi ngathi uNkulunkulu ngiyacela ungenze ukuthi ngibe uprofeti wezwi, ngoba kurong ukwazi indaba zabantu ungasazi esikaNkulunkulu. Sengiqalile sengasho ngaye. Yes, kurong ukuthi ngitshele wena ukuthi unenkingani, ngitshele isolution yakhona, kodwa ngingakwazi ukunpeka izinto zombuso. A genuine prophet akusiyena umuntu obiza amagama. A genuine prophet akusiyena umuntu othi thus says the Lord. But a genuine prophet umuntu okwazi ukukhipha ama-mysteries from the Bible to the word of God. Ngoba hlukile iBhayibheli lesu likaNkulunkulu. Angibonge igama lika Jesu. So ke now sisandelwa abantu kakhulu abaningi who prophesies magathiwa nje siyafika la sifike siprofethane sikusukela ekuseni kuze kuyoshaya ebusuku kuthiwa can I prophesy, and is prophet usigade ngento eyodwa uma kusala kuthiwa by this time next year you shall have a son. Usala next year mele waba nendodana sesiphelile is prophet. Shuthi amanye amazwi is prophet you cannot guarantee it. Kanti ubhalile uPeter mayebhala wathi kuyodlula oshama yodlula amazulu kudlula umhlaba izwi lakhe kodwa limile indaba esingaba sustaina ngayizwi likaNkulunkulu manje ngakangitholi izwi abanabi sustain ngoba isiprophet uma yasithola kodwa bathathwa nasi iprofeto. Kanti uma sinezwi sinakhelele ekhaya sine sithi by the word of God uNkulunkulu umuntu ogulayo ekhaya sithi ngemvimbo yakhe thina saphiliswa. So ke bazalwane namhlanje ngifuna ukuthi mhlawumbe ngikhulume lento fundisa ukwanyana ukuthi bakhona abaprofeti bangempela. Yes. Futhi iProphetic is genuine. Yes sir. Ningadlali iTV. iTV iyona scandalize iProphetic. Bayaprofeta kodwa babamba namathonga ngapha. Bayaprofeta ngapha bakwenziwa kushiswa nezimpepho ngapha. But ikhona iProphetic, real prophetic. Endinento biza amagama bazalwane ngilesi ngihlukanisa le. Mawufunda incwadi yabaseKorinte chapter number 12 verse number 4 uyayihlukanisa nje le ikhuluma ngathi uApostle Paul. There is a word of wisdom, there is a word of knowledge, there is a word of prophecy. In prophecy akusiyona word of knowledge. I-word of knowledge ile yokuthi wena ngitshela ukuthi oh akandlovu wena igama lakho usibanibane
i-ID number yakho ubani nobani nobani uzalwa lezo zinto khona umuntu ufundiswa kwambuza wathi awusho prophet imsiza ngani umuntu lento yokuthi nisibize ngamagama because we know that awushejweni ke bakufika kumprofeti ozaziyo lezinto ngathi khuleka relax ngathi mina nansi into. Did you know lento elishumayele ngayo kuJohn chapter number 4 ukuthi lo mama lo wesifazane waseSamaria lo eninithi nina wayenjani wayenza njalo ne ebona amadoda lo mama kasindiswanga i-evangelism ngoba uJesu wamnikeza isemoni wathi isifazane ngiphuzisa amanzi wathi lo hayi uJuda nomsamara bahlelana wathi uJesu ukubuwazi umkhabisa intshumayelo ukubuwazi isifazane ukuthi ubani lo wathi ngiphuzisa amanzi ngoba yena bethi bayiphuzisa bese kunikeza amanzi aphilayo lo wesifazane wayireject intshumayelo uJesu kwamele angene kwi-word of knowledge wathi yiphi indoda yakho wathi lo mama anginayo wathi usho kahle ngoba sewuke wabanangalo waqala wakhuluma into abengacabanga ukuthi angayikhuluma uJesu waqala wangena emakamerweni abengacabanga ukuthi angingakho mayisabuza lwesifazane uthi umprofethi noma uMesiya lo wakhulunywe ngayo yaqala i-interest yamdonsa. In other words, let yamagama idonsi interest kahle kahle akusiyona ebandla likaJesu esoluningi kade ngikhuluma with my brothers ngithi mina makuyokwenza isolu winning mina ngishumayela kakhulu makuyokwenza isolu winning noma ngingafika abantu etendeni abawu-6 mekafika abantu abawu-6 etendeni lo yedwa ngiprofetha amagama abantu abawu-4 yena abuye nabo kusasa mabefika ngifike bashumayeza ngibanikeza uJesu basimple ama-gift kamuntu wena ayenzela ukuthi ibandla likhonze kalula not to show off. Ingakho kwamanye amabandla bangibizela ukuthi angizobisa abantu ngamagama mangifika ngifike ngikhulumiswe ngiphume ngami engaprofethanga because lento akusiyona ye-trend kodwa yizulu elayibeka kini kufanele ngiyiphathe ngesandla esi-right. uJesu mayikhuluma nayo uthi hayi wena uJuda wena ngibona usangesihlahleni somkhiwa i-word of knowledge wena uthi ngibona usengaphansi kwesihlahla uNathaniel enqaba ukuya kuJesu uthi ngingavelana eNazaretha uJesu wafika wamhlaba nge-word of knowledge wamlandela uJesu mayikhuluma athi hambani emzinyaneni ithole lithubulule lelo thole khona abantu abazawufika kodwa nosho ukuthi inkosi yakudinga kodwa ayingakazayo yinto ayibona from the spirit. Khona umuntu umprofeti kade ngikhuluma naye ngithi ungatatazeli as prophet ngoba ngifaka ipressure manje njalo ngosande ngifuna ukuprofeta mina uyaphela ngisho ekubathi ngaprofeti ngoba it's not about the prophetic. Mina ngiyakholelwa kulento ukuthi abantu kufanele bamiswe lento mawungasamfundisi bese uprofeti wami ngawela misona nginankinga mina ngizawushumayela yobuya ngishumayela iprofeti uNkosi mayivuma ngiyamtshela ngithi mina ningayifaki iproject ngoba sengishumayela every Sunday. I told him ngathi mina khona ezinye izinto uNkulunkulu angekasivezele zona amphinde futhi umprofeti akaboni lonke ungezwa abedala ngawo ayikho lo ababoni yonke into. Prophets, they do not see everything. Noma ngathi ayithina ayikho into efihlakele nikunamanga. Prophets, they do not see everything. Abangaboni konke. But kunenengana abanikezwa yona uNkulunkulu. Khona into yakakhala eBhayibhelini nayibekithi imelike. Wathi awukathi usamba umfihlelela lokho. Ukuthi awuElisha, yes kulomama lo mama lo ofela bakhe hasi ushula mayithume. Wathi inkosi lethu umfihlelela yona ngoba nayi prophet amathi umntwana ngalesi sikhathi yes. Kodwa sakumtshela ukuthi uzofa. So when you the ground ngoba le move esikuyona bazayini imove ye-revival imove yemvuselelo the church ibandla kufanele sili-align ibandla kufanele liwayeke ama-get down manje esontweni
ibandla kumele niwayeke lento yama-meetings nizokhuluma ukuthi from zero to hero. Ibandla fanele li-align manje libekwe entandweni kaNkulunkulu because God wants to move now. uNkulunkulu ufuna ukumuva. Umfundisi kade ekhuluma esho ukuthi uNkulunkulu uzovusa ngisho abantwana manje. People that will prophesy, intercessors. uNkulunkulu uzovusa ama-prophet. uNkulunkulu uzoyivusela inhlanzana yakhe. And ungabi kwi-challenge yokuthi wena ungene kuleyo move uyayibukela. Ungabuki kodwa nawe isho ukuthi Nkosi nami ngifuna ukungena. Nami I want you to allow me ukuze ngingene kulento. And sina sesijabulele intshumayelo manje bazalwane. Sijabulela ama-sermons not messages. Sijabulela ukuthi ubani omile ophethe imali. Magalelo ngasho something uyisho abazalwane bayizwe kodwa bangayizwa abantu. Kodwa manje yathathwa umuntu onethayi bese beyayizwa kodwa kade nisho into efanayo. Abanye manje basibeka abantu amadoda amakhulu uyabuza ubuza ngisho ilitha ibuzi litha ithi usibanibani uzongena nini ngoba ufuna ukuza mase khona usibanibani. Ingakho lapha kwi-album bazalwane kufanele ningene seni-alayinile. Awungena ungakayiqondisi kwi-album. Ingakho uma lapha kwi-album ngoba babebuye badlisikwa kwakumele qale bayihlanze kuqala before beyongena khona. Asifundeni ningasho ukuthi hayi lo mfundisi akalifundisi uyakhuluma nje. Asifundeni. Chapter number 17 verse number 19. Angifundele wesizulu. Give me water. Angifundele wesizulu. 1 Kings 17:19. Tell me the comments. Verse 19. Kepha wathi kuye, nginika indodana yakho. Wayithatha esifubeni sakhe, wayikhuphulela ekamelweni eliphezulu, lapho ehlala khona, wayibeka embhedeni wakhe. Kepha wathi kuye, nginika indodana yakho. Wayithatha esifubeni sakhe, wayikhuphulela ekamelweni eliphezulu, lapho ehlala khona, wayibeka embhedeni wakhe. Sineli solida Jesu elita engagiti ezulu batembelona nathi zifi tambelona bizwelihe
uzofunda incwadi yamakhosi oqala ayibonga igama lika Jesu. Awuzoyifunda lencwadi ino First Kings no Second Kings ayibonga igama lika Jesu. Uma bekhuluma ngokwe history bathi umuntu obhale amakhosi uJeremiah ayibonga igama lika Jesu. uJeremiah uma iBhayibheli limchaza ngokuthi he was number one waye major prophet. Yini major prophet? I-major prophet umuntu ophathiswe umyalezo mude, ngoba abanye bake badide uma sikhuluma ngama-minor nama-prophet nama-major prophet becabanga ukuthi i-minor prophet sho ukuthi umprofethi omncane, kanti akusiko nje ukuthi umprofethi omncane, kodwa i-minor prophet umuntu onomyalezo omfishane kodwa ophuthumayo. Ayibonga igama lika Jesu. Kodwa i-major prophet umprofethi omkhulu kodwa onomyalezo mude. Ayibonga igama lika Jesu. So ke uJeremiah uma limchaza iBhayibheli lithi he was a weeping prophet. Ayibonga igama lika Jesu. Shukuthi ngamanye amazwi wayengumprofethi umprofethi kodwa ohlezi ekhala ngoba wayekhalela. Ayibonga igama lika Jesu. Wayekhalela ibandla laka-Israyeli. Ayibonga igama lika Jesu. Efuna ukuthi kube khona i-restoration ebandleni lwaka-Israyeli. Ayibonga igama lika Jesu. Now ke iBhayibheli ke uma ebhala la usebona omunye wabaprofethi, omunye who's a major prophet. Ayibonga igama lika Jesu. Now ke uma ebhala ngalo mprofethi ubhala ngaye, uma ebhala ngaye usethi ke lithi iBhayibheli wayehleli lo mprofethi ehlele eduze komfula ngelinye ilanga esematheni. Lithi iBhayibheli lapho uNkulunkulu wayethumela khona amagwababa. Uma ethumela amagwababa lithi iBhayibheli amagwababa afika athathe azomnikeza inyama emfuthise, efuna ukumnikeza. Ayibonga igama lika Jesu. Efuna ukumnikeza izinto ukuthi adle, ngoba lithi iBhayibheli wayehlala u-Elijah is one of the kind and special. Ayibonga igama lika Jesu. Ayibonga igama lika Jesu. Now ke lithi iBhayibheli lami ke uma u-Elijah ehleli lapho then wase kuqhamuka bezalwane kuqhamuka umuntu wasezulwini. Ayibonga igama lika Jesu. Uma eqhamuka umuntu wasezulwini lithi iBhayibheli lami kade eqhamuka uzomnikeza umyalezo. Ayibonga igama lika Jesu. Lithi uma eqhamuka emnikeza umyalezo, lithi iBhayibheli kade emnikeza umyalezo, wafika umyalezo ukuthi akasuke manje akahamba endlini yowesifazane othile. Ayibonga igama lika Jesu. Now ke uma ethi akahamba ayemkumfelokazi, lithi iBhayibheli wafike wahamba wayendlini yomfelokazi. Lithi iBhayibheli uma ufunda kwanyana ngalezayikhathi bekuba zonke izinto beyikhona bezakhiwa ma-upper room. Ngenxa yokuthi i-upper room by that time yayihlonishwa njengendawo ebalulekile. I-upper room yayihlonishwa. Awuyasiza isifunwa sasezulwini lana ngizawushumayela. Ayibonga igama lika Jesu. Lithi iBhayibheli uma kwakhiwe i-upper room, lithi iBhayibheli wasethathwa nomuntu kaNkulunkulu wahamba wayofihlwa wabekwa khona e-upper room, wahlaliswa khona. Mayehlala nakulo muzi bazalwane kuhleli eprofethi, uhleli e-upper room. Lithi iBhayibheli kade hleli la e-upper room. This is one of the dangerous prophets. Ikufanele understand naye ukuthi lo umprofethi ongafani nabanye abaprofethi. Mawuzokhumbula kahle wakhuluma ethumela umuntu ethi ubona ngathi ngibona nje ifwana elingaka ngoba unamagifeni. Ngingakho mayisebhala lo eBhayibheli ngabe mkhazi u-Elijah, bathi u-Elijah he was a famous prophet ngoba u-Elijah wayewuthanda umbukiswano, wayengenzi into abantu bengekho ngoba wayefuna ukuveza uNkulunkulu wakhe ukuthi mkhulu wakhe. Lithi iBhayibheli wabona kuyife na wathi u-Elijah ikhona imvula ezayo enkulu ezayo. Lithi iBhayibheli lami uma esho njalo ukuthi ikhona imvula lo amthumile uthi angeke namafa nakahlangana. Awuzalwane nama
There is a rain, and this one is the heavy rain. Lithi Bible wathi shonjala ngomikama kaJesu kwaimvula emvula enkulu kakhulu. Ngibakho uJames mayisebhala naye athi Elijah waye umuntu efana nathi wamisa imvula for 3 months. This is one of the dangerous prophets. One of these other prophet Balapali. Benzi altar watanet. When we altar lensi, malensi we altar. Lithi Bible. What is the continue? What is Salanamans? I want you to call the God of heaven. Lithi Bambisu Panik Semi. Kwase Wankantama. Bambisu Pali. We don't pali mapentu. We don't pali mapentu. That's a menacing man. Only Tina yourself. And God that you answer. I always say if there is a man to pray, there is a God to answer. I got them there who will work. And I can do it. Everybody was Sunday. I'm telling you, Pastor, I'm going to get truth. In the Bible land, Categories, what they prayed, Mama Tandas, Batan Okama, Kutapahasa, Kutamatandasa, Batandasa, what happened to in the Bible body, Mshamba sick, Ikas late, Mshamba Gordon in a school bed, Momo Panama Hipros, Utelting us the speaking of Cassini, and Cassini is calling me like, oh no, Ikasi, and Kulumon Monovinova Abela, and when we come out of the chest, my Trapula, Mama Trapula, Little Bible Lami, Asane, Apenduli, Little Bible, what is a coming answer, Malanga, what is Salami Komo, my father, what is Salami Good, my father, what is Salami Otelamans. I'm making the situation to be impossible even more. Big and answer, Malak. Yeah, you think I mean about someone. Ige Zek, Napaya, Elijah Sanga, Tandas work. I'll tell you one over a major prophet. Tandas work, Elijah, I'll tell you one over. Why is it to San and Okuruku? But Tandas work, Elijah, what happened? Why in the South Africa's life food? Now I'm starting, I see food in South Africa. Nelly Hambe man can come Kulukulu. If Lady Queen is asking Kulum, is a major, a prophet who is called by God. My God, and Jefuluno, Utikuluka Abraham, Isaac, Jacob, finished. The prayer was done. And beautiful, the prayer was done. Uma Elisa and Kulukuluka Abraham, who Abraham Agasa Paul for his soul. Uma Elisa, Kulukuluka Isaac, who Isaac, Kulukuluka Samslate. Automatic and mighty Kulukuluka Abraham, who Kulukuluka open to the destiny short. Legacy identity, Kulukuluka Upelu, Kulukuluka Upiti, Kulukuluka Richard, never said what Kulukulu, Lowo Baba Betas Namfuni. If those people was telling the mansion, why Tina, Sina Kumedi Yoni I'm not there. La Bayaka, what made who's going to condemn son? A release one. He did it. Why is I don't go mad? Why you listen to any issues? Oh, Jajabet Abashine, about to listen and if I could know about it, Abamach, Banwanat, as young upcoming ministers, Yakutelua, they are Palestinian states as Facebook, not people that we call fathers, they are elder brothers to us. Anything I say, I'm also something in the city park. Does have to look fair and I and selection over. I said, calling daughter, you are very late. And I'm competing in daughter. In men, I say, nigga, see, we men. Oh, my God, see, I'm nigga, swami, make your shiwati, set and jam. See, aha.
sithi uNkulunkulu kaRichard Bhengu, simbize uNkulunkulu wabokhokho bethu, kumele simbize asavele, kumele simbize asabonakale. Ngicabanga sihlulwa ngisho abantu abangakholwa. Ngiyasho ugogo wami uthi mina ngigqoke ingubo zaseweseni ngishona phezulu. Now we have 40 days now. A car will come. I remember it was 2010. The car. What do you mean in the How long do I know that it's not him? I will eat every car. He walked on me. My own property. I remember one time there was a man. There was a man who came. Nina Nasas is talking about Nabasa. Give me a way to have a call. I'm not going for. Yes, I will say. Parama yeso kwenuti namsele kubuka kaJesu uthi lapha emakabeni kwi-area esanthe wolo uthi uhlabelela unetende elikhulu uthi khona indoda ihlabelela uthi nendoda yahlabelela in such a way that mayihlabelela kuyangawa khona into ethi angilwe esontweni yathi angijike ngihambe ngiyongena entendeni. Uthi ugogo wahamba wayongena entendeni uthi mayifika uthi I've never seen such, uthi mangiqala ukubona such power, uthi abantu besuka beqasha ama-witches, beqasha uma-witches bephiliswa, uthi wayegula amandla ebambekene neyinhloko yakhe. Where is that God now? Job says, "This is not all much." Scatterers, sishizimbe pokonama esondwe konama asisafi sifani shobolani. Where is our God? Where is our God? The God of our forefathers. Move God. Ugogo wangikhulula ngamazwi wathi shukuthi lento yayihleli ko Richard Midi ihleli kuwe. Wathi makunjalo akube njengokusho kwakhe. Basalwana umfundisi ukwanyana singishilo basala ukuthi sihlanganele kanjani umfundisi. Mina I'm not a good preacher, but mina I'm a spiritual man. Mina I'm a spiritual man. I know how to pray. Mina demona ngifune kawe ngifuna ngifune abakulayo kumele bakhathazele kaphile. Mina ngiyakholelwa kuNkulunkulu wamandla ngoba nje sisengaphansi namhlanje usathane usekingeni abathakathi basekingeni ngoba sesimile sinendaweni engcwele. Ibhayibheli wabiza umlilo wehla washisa i-altar lasha lanonga i-altar ebiza uNkulunkulu wasezulwini. Ibike uthunywa kalo mama uhleli i-divinity ishubo kalo mama. Angisho namhlanje laba abashumayelayo isikole uboka lo mama umfelokazi wahlala i-divinity yahlala e-upper room. I-divinity yahlala izwa mayihlala ithi uma ihlala i-divinity uboka lo mama wakhula indodana angisamfana ngesanduku. Ngithi mina uboka nomama lona umseleba. Ngithi mina uboka nomama uhlala i-divinity wakhula indodana uhlala i-divinity wakhula indodana kodwa uhlala i-divinity. uJeremiah ngathiwa kwahamba walokho uJohn 11 because he was a prophet. Ngingakho kwagijima uJeremiah wangohlola uJohn chapter 11 mayethi Jesu lokugula akona mabufu kodwa ukuthi kubonakaliswe igazi kaJehova ngoba i-divinity
uMagalene engamthakazelanga umntwana esasi wayengamthakazelanga edanini wayengakanga wayongena ekamereni lakhe. I-upper room, it's a place where there is no distractions. The upper room is a war room. The upper room is a meeting place of humility and divinity. What do Elijah yebo selfile kodwa sisuke la ngoba le nalomfazi angasangayikholwa lento engizawuyenza manje. Angi ungizwile ukuthi ngithele ekaleni? Ungizwile ukuthi ngithele ekaleni? Elijah was a famous prophet. Ubenza izinto phambi kwabantu kodwa I need to introduce something. Angimthathe ngiyobafezela ukuthi njengoba nje benama-double stone mayithatha embeka kwi-upper room ambeka embhedeni. Kanti i-upper room it's a meeting place with Christ. It is an encounter. Ilakhona sikwazi ukuhlangana khona sihlangane noKristu. Ilakhona sakha khona ubudlelwano bethu noswakade. Lithi iBhayibheli wamthatha wavala. Then he began to pray. Mayithandaza wathandaza wavuka umntwana. Mayisevukile umntwana wabuya naye waya naye esansi wahamba wayompresenta uthi amprofethe namhlanje mina ukuthi uzoshona e-upper room uba kufanele imnyama banazi ukuthi ukophumaphi mase ubuya ubuye nama-results ubuye nemoto yakho sewuyibambele esandla ubuye nomshado wakho sewuyibambele esandla ubuye nepromotion yakho sewuyibambele esandla. This one. U-Elijah uthatha lo mfana mbeke upper room uzo-introduce something new. Uthi hayi khona indawo engcono, khona indawo enoNkulunkulu, khona indawo yomthandazo, khona indawo la khona imithandazo ethi iphendulwa khona. Kunendawo engcono hayi ezansi, kunendawo engcono hayi la bantu bekhona, kunendawo engcono hayi uthengwanga la ukhona. Kuzomangala abantu engihlala bekhaya kanti abazi ukuthi ngihambe i-upper room, ngihambe indawo igumbi elingaphezulu isifake from Elijah. Yazi uthini lokuzana u-Elisha uthi u-Elijah before ngisuswe la ufuna ngiwenzele uthi u-Elisha ngifuna umoya wakho uphindwe kabili kimi. Ngifuna umoya wami uphindwe kabili kimi. Lithi iBhayibheli wathi sewukhathakile uthi ukelite nzima shoni nami engazamfuna phila kaJehova phila wami ukelite nzima. Ngibona ngisede statement sami ngishilo ngibona ngisede ngisifamutsha ngibona ngisifamutsha ngithe mina our forefathers, they didn't give us the land. Bashes na pete lutu. Angithi ngisho uthi u-Elijah uvelitenzi. In other words, into kaNkulunkulu ayikhishwa noma kanjani. Yasinto esifanele sayithi sibuke ukuthi njengoba bengayibilizanga nje kwakhona obani. Njengoba bengasinikezanga nje yona babe prepared nabo kama nayo. Isa uthi phila kaJehova phila kwa uthi mangisuswa izawusala wasuswa nenqola yomlilo yasala le. Lo mfana wahambe sepost ngoba ke thina abafana siyaphamba wahambe sepost umshane lobaba enamanzi double portion. Wathi uthi uyafika eJordani yambuka wathi uyashaya ngedwanga babakhe imethi yakhe
washintsha wathi God of Elijah. Ngokuyiphethe into yami kodwa mawungarecognize mina ngeke sibe khona i-activation. Uyazi ukuthi khona abantu abaphethe into kaJesu, yingakho sinabantu abashumayela uJesu kodwa beshisa ngempethu esontweni. Ingoba bayiphethe into kaJesu kodwa i-recognition yaJesu yokuthi uyinkosi bayiphethe. That's called power. Amandla kaNkulunkulu. Kona abantu abangathwele abasebenzisa amandla kaNkulunkulu kodwa inkinga i-lordship yabo akusiyena uKristu. That is in our message is centered, our lives is centered in Christ. Mayeke uKristu amanama, mayeke uKristu ayikho leyo nto. Asina Superman la. Asina one man show. I can say go to Mabine Mama also this about the prophetic. I think I know how my prophet about the name of prophet. There is something questionable. Manity prophesy that the prophet. I'm a prophet. Manity prophesy that the prophesy. God and Nina, nigga lie prophetic. I think that was we release. I release a Nina. No one can a prophet. I tell you what I need a prophetic. Anything that's like that, my God, that prophet I obey. Who to the history? Me and Amanga said, I can listen to him. Fucking Thomas, I'm saying, there is one thing. As was, yeah, we will come to we must check. You must be traceable. Oh, get about the word. I'm a contest in this thing that I'm called to just say I'm a prophet, is a prophet, I'm a Kamamatu, say a prophet, almost a man. Oh, God, I would let you my tatapi. How do you have praise? I'm a man, say, I'm a prophet, I'm a prophet. Now, for the Lord, will you put this was a body? Whatever I put on my brothers. That's about it. What's I got to get that? What's your name? Oh, necessary. What's your name? What's the hell to this about the Makama? I'm not body saying what's I hear. That's it, the evil. You might get cooking you. What's I got to who have been the corner of the Hampton? What Puruma 101? What's the Abaya by a cocktail? A cocktail would have a short touching it. That's what no matter your pattern, who would have any information you have to listen. You have so eternal way. The eternal. What's rubbish is that? What I go about it, but you wanna Facebook. What the hell? Say I'm generally getting okay, nobody ever show chat. I don't have long test. Psalms number 12. How Lord can never fool this? No, me back office with Galana. If you would carry pass, that's where I'm for them. Put it down, me no prophet. When I was challenged by another woman of God, what? Hey, Christ, no, that's what again. What? Hello, son. How are you? What? Are you a prophet? Yes, I'm a prophet. What party told me to do? Why is that with police? One moves with corner like I say. Then I told them I want to hear what he's saying. What you corner now? Who let the police corner? Cutting Satu in a job. And when what I think there is a lady who covers progressive grain. That's what this is a man who put this. What we let go, there must be some other head on my ear. What's that? That the one will put this here. Buddy? Getting the money that gray and Kogi that corner of Mama Kogi. I gave her every detail. What now, son? You can go.
indeed you are a prophet. What am I everything that I've said? It is. I cannot finish your matter for the lady. I want to prove something. If you are going to prove, what am I prove? What for? Young gentlemen, no. That is good. An accusation. There is a guy who will be all over. What can I tell? I touch the door side from the because he has said one to no for that woman shall be a man who put this. Tell that guy to marry that woman. So let go your prophetic. It's not about it. It is a gift from God to help people. No duty set in competition about it. Let the guy Bible cut and tartan who is in the sense. It's one in the Lobama no Elish. We shall win the Shuna my two men. Some from Tagas. We shall win the Shuna my two men. We shall imagine Lord we can see when eat. Access I am Elish. Access I am Elish. But instead of Elish, Hamana is one of my friends. Long I was less than one year. Who time there? Babel and I upper room. What time there? No one to come. Oh, yes, a fool. Now and then. What happened? Then I went to Baba's market and all the is going. What happened? What you Baba sent any upper? Never know Little Piper, Betsy upper, Lomabu, who want a young no faith like her. We are going to want a young no faith like her. God would walk away. I'm going to walk away and mess about this. Papa, who would not child, says is a sack. Some more, we have noticed too. Who did bear you are the men of God. In bear you are the men of God. What am Buso? Oh, the best among ministers, I never should my live family church. Then some Busa Lumbuso, who talent is a Ubo. Oh, what he Tabalo Mama, a woman, and Togalaba, Talaba, some components and notes. We have noticed you. Food is yes with you. You are the men of God. In other words, no mama abonama miracles. But our body consistent. Why see this start as if we recognize what to show my God you have a work on a good. Yes, it can. We need to learn how to live like you. What ye na umam as finally come na person see amentela oh aboka mama ya kupinda person agawa sukulu tuna okulu no muso see amentela ni oka kupinda kamera person awa sukulu kamera person okulu na muso this is amentela what you have selo ke safika na prophet askaze simbona utato watu wabisu mawanaika wabisa mentor wati ndalelani webantu manaika from today by this time next year you shall have a son. That is the prophetic word. That is the prophetic word. His son is a prophet for this.
You saw on as prophet on this. By this time, next year, you shall have a son. His prophet has the one Namaka. His prophet has the one who to Kalano and the car. His prophet to sit Ukulu Tinika. He is the one that let me ready. Kishwa EFF. Kishwa EFF, I'm saying Kishwa EFF, a parliament. It was a Sunday, I prophesied. Let us stand as a Suman. Let us pray. The only EFF who's only one is our Kishwa parliament. That is the prophetic word. It's our Kishwa parliament. On Tuesday, na phone bam bati baba fulu SBC 1 yaniwa baba mbele na matas. That was a prophetic word. Before Jacob Zuma Valere, I spoke about it. I saw people looting. And shine joy. Jehovah said them, say, what we need to pray for the election because there's going to be a war. What if this is that kind? What if this is that different? What would I have shifted and I live spiritual? What I'm full shooting for when I'm money. I saw them. I mean, I'm laughing because I'm seeing the prophet of God. Before we saw the next in my dead, nothing. While I was preaching, nothing more than cash and families. The families are shy sound to the parents. That we need to pray. Here is prophet. This prophet who was made and is looking at me. Who can let me some motive for telling? Let's go on. Let me some motive for telling. It's for telling in a motive. Who want the motor? The track. Let's say motive. Mama, no, let's see what I stand as him. Who was a sin fan? Let's see a funny. There's something that can be counted. God is for telling. He made no man that 40 days. It will happen. No man that fast, no man that faster, no man that calmer. Now, Jeremiah, the two of prophets I will go on. Get back to Shumaela, so when I Shumaela, man Shumaela. I think in 97, what you could call him to call Uno name as Osha, Yamu, and it was Osha, who was his parent. And then they said that we need to pray that this is not a foretelling, this is a foretelling. As Tanas and Untain, which Ukula cleaning some over, ladies of Kolumu, also Shanenku, Arsen. We prayed, Tanas and Monday, but let's start to Masquera with Bible starting and his own report. Into Baum Ushene, you are. It is something that we cannot cancel. We say, I couldn't Elisha. But by this time, next year, is one. We couldn't put one and face the head. Oh, don't want to fast. What's on a long one? My son, a long one. What is what Elisha? Now, okay, has a better than a bank. I feel trying to laugh for West I know Elisha. Is one who Elisha went same thing. That was done by his father. Watatu kwa. We need a generation that will take up from this thing. We need a generation as for that to prepare. We need a generation as for that to shadow. We need a generation as for that to manifest. I need to get the so is it on the same apple of the Catalans. So is it on the same apple. What Catalan to I figure out yes, as it's called. In Kale, when I okay, what kind of salon?
waphefumula kuyo wafuna umntwana. Indeed ayikho senokufakaza ogcwele ukuthi indeed ayikho into ehlulekayo e-apha. Semthakaza mfana ngalento lithi they were gathered in one accord in unity. Sebehleli belindele isipho sasezulwini. Owayesethembisile uJesu wathi nizombathiswa amandla kaMoya oNgcwele. Lithi iBhayibheli wasuka 120 wahamba wayohlala e-upper room. Thousands and thousands abeze kwi-Pentecost abehleli lapha kwi-floor, ku-first floor behleli ngaphandle. Wasuka 120 wahamba wayohlala e-upper room. Kuthi amemezele ukuthi it is a choice to be in upper room. Akuyi nobani kodwa inonkontiso yakhe efumayo. Lithi iBhayibheli while they were waiting, ngoba kuyalindwa laphaya e-upper room, kuyalindwa kuleli ganelo langaphezulu. While they were waiting, the promise lithi iBhayibheli wehlika umoya omkhulu njenge-earthquake yehlikela phezu kwamakhanda abo. Lithi iBhayibheli omunye komunye yahlala lento esezulwini. Lithi as they were speaking in tongues like of fire, nabekhuluma kuthiwa nababasezansi baba ne-comment, abantu abangekho kwi-move kaNkulunkulu bakhomenta bathi this is 9:00 in the morning. Sebethakiwe njalo labantu kuthiwa baphakama uPeter waphakama ku-120 wathaya bathakiwe njengomkamana kwenu, kodwa bona bathakiwe kodwa hayi ngokomkalanga komkamana kwenu. Lithi lokho kwaprofethwa uJoel wathi ayituwithokina ngiyakhulula umoya wami phezu kwayo yonke inyama. Abantwana benu, sons and daughters, will prophesy. Bayobona imibono, bayophupha amaphupho. Ladies and gentlemen, let me announce to you a place of rest, a place of divinity, a place of healing, a place of power, a place of prosperity. With the upper room, abantu amhlakethewini ngiyababizela kuleta wengwele, ngiyakula, ngiyamimisela, ngiyahluphekekhala, ngiyamimisela inyanga ifuleki, ngiyamimisela kuletawo kaSimakade sise ekamelweni phezulu. A place of possibilities, a place of divinity. Siyathandaza awukwazi ukusala la, awukwazi ukusala la. This is the upper room. Makasayakhi ngezandla ngisho phathula inteleshawa ngisangayithi khumama yena mahana wakatobaya yena mama mashande yena mama mashanda. We have come into the place of rest. We have come into the place of divinity. Kunento uSimakade akayenzayo. Lalela mama, there is something that God is doing in your life. uSimakade thobe simisele umfundisi ukwanyana kule ndawo ukuthi asizele kumpilani ngaphezulu. Izulu lithandebezele phezu kweyakhe impilo ukuthi izinto zakho ziyalunga. Yonke into ehlwe ikhonale izirestored. Ngibona uluze izinto eziningi, ngibona uluze izinto eziningi. Nangibuka ngibona umuntu okhalayo oluze izinto kodwa izulu lithandebezele ukuthi siyabuya namhlanje, siyabuya namhlanje. Ngiyacela mfundisi uMzolo Makalela, tell nje amamini thambalo mfundisi, please just give me few minutes then I will be close.
ake siphakamiseni izandla zethu. Ngiyacela bafowethu ningisize. Ushama uramahanda bahasota